NgokukaMathewu 11, kwathi ukuba uJesu aqede ukuyala abafundi bakhe abayi12, wamuka lapho ukuyofundisa nokushumayela emizini yabo. Kwathi-ke uJohane esetilongweni ezwile ngemisebenzi kaKristu, wathumela ngabafundi bakhe, wathi kuye, "Wena unguye ozayo, noma sobheka omunye na?" UJesu waphendula, wathi kubo, "Hambani nimlandise uJohane lokhu enikuzwayo nenikubonayo ukuthi, izimpumputhe ziyabona, izinyonga ziyahamba, abanochoko bayahlanjululwa, izithulu ziyezwa, abafileyo bayavuswa, abampofu bayashunyayezwa ivangeli. Ubusisiwe ongayikukhubeka ngami." Kepha sebemuka laba, uJesu waqala ukukhuluma ezixukwini ngoJohane, wathi, "Naphuma naya ehlane ukuyobonani na? Umhlanga ontengantengiswa ngumoya na? Kanti naphuma ukuyobonani na? Umuntu owembethe ezinothonotho na? Bhekani abembethe ezinothonotho basezindlini zamakhosi. Kodwa naphumelani na? Ukubona umprofethi na? Yebo, ngithi kini, odlula umprofethi. Nguye okulotshwe ngaye ukuthi, "Bheka, ngiyathuma isithunywa sami phambi kobuso bakho, esiyakulungisa indlela yakho phambi kwakho." Ngiqinisile ngithi kini, kwabazelwe ngabesifazane akuvelanga omkhulu kunoJohane uMbhaphathizi, kepha omncane embusweni wezulu mkhulu kunaye. Kepha kusukela emihleni kaJohane uMbhaphathizi kuze kube manje umbuso wezulu uyafuzulwa, nabafuzulayo bayawuphanga. Ngokuba abaprofethi bonke nomthetho baprofetha, kwaze kwafika uJohane. Uma nivuma ukukwamukela, lo ungu-Eliya obeza kufika. Onezindlebe makezwe. Kepha lesi sizukulwane ngiyakusifanisa nani na? Sifana nabantwana abahlezi ezigcawini bememeza abanye bethi, "Sinibethele imitshingo, anisinanga, salilisela, anikhalanga." Ngokuba uJohane wafika engadli, engaphuzi, bathi, "Unedemoni." Indodana yomuntu yafika idla, iphuza, bathi, "Bhekani, umuntu oyisiminzi nesiphuzi, umhlobo wabathelisi nowezoni." Kodwa ukuhlakanipha kuvunyiwe ngabantwana bakho. Wayeseqala ukujezisa imizi okwakwenziwe kuyo iningi lemisebenzi yakhe yamandla, ngokuba ingaphendukanga, wathi, "Maye kuwe Korazini! Maye kuwe Bethsaida! Ngokuba uma kwakwenziwe eTire naseSidoni imisebenzi yamandla eyenziwe kini, ngakube kade yaphenduka ngesaka nangomlotha. Kepha ngithi kini, kuyakuba ngcono kulo iTire neSidoni ngosuku lokwahlulelwa kunakini. Nawe Kaphenawume uyakuphakanyiselwa ezulwini na? Uyakwehliselwa eHayidese, ngokuba uma yayenziwe eSodoma imisebenzi yamandla eyenziwe kuwe, ngabe likhona nanamuhla. Kepha ngithi kini, kuyakuba ngcono kulo izwe laseSodoma ngosuku lokwahlulelwa kunakuwe. Ngalelo hora uJesu wakhuluma wathi, "Ngiyakubonga, Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo nabanokuqonda, wakwambulela izingane, yebo, Baba, ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. Konke ngikunikelwe nguBaba, akakho owazi iNdodana, kuphela uYise, akakho futhi owazi uYise, kuphela iNdodana nalowo iNdodana ethanda ukumambulela yena. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngizakuniphumuza. Bekani ijoka lami phezu kwenu, nifunde kimi, ngokuba ngimnene, ngithobile ngenhliziyo, khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Ngokuba ijoka lami lihle, nomthwalo wami ulula."